Sanibonani bangani bami, ninjani? UMam G lona, ngiyanibingelela. Namhlanje ngizonixoxela indaba emnandi. Le ndaba imayelana nezinyo. Ninawo amazinyo bangani bami? Ukhona nje osephuma amazinyo? Ake nihleke ngibone. Wow, bahleka abangani bami, abanye abasenawo ngaphambili amazinyo. Indaba yethu-ke imayelana nozinyo namhlanje. Ngolunye usuku, umfana igama lakhe kuthiwa uLwazi uhlangana nezinyo phansi. Uyalicosha. Kungabeli kwabani leli zinyo? Uyabuza. uLwazi ufuna ukwazi ngaleli zinyo. uLwazi uthatha isikhuliso zibuko. Ufuna ukuthola kahle ukuthi elikabani leli zinyo alicoshe phansi. Alibhekisise esebenzisa izikhuliso zibuko zakhe. Akulona izinyo lenyoka leli. Amazinyo enyoka awafani naleli zinyo. uLwazi ubona umfanekiso webhubesi. Uthatha isikhuliso zibuko zakhe. Ubhekisisa amazinyo ebhubesi. Abese elibuka leli zinyo. Akulona izinyo lebhubesi leli. Amazinyo ebhubesi awafani neze naleli zinyo. uLwazi ubona umfanekiso wegundane. Uthatha isikhuliso zibuko zakhe. Ubhekisisa amazinyo egundane. Akulona izinyo legundane leli. Amagundane awafani naleli zinyo. uLwazi ubona omunye umfanekiso. Wani lo mfanekiso? Owelulwane. Ubhekisisa amazinyo alelulwane. Uthatha isikhuliso zibuko zakhe. Hayi, akulona izinyo lelulwane leli. Amazinyo alelulwane alibonayo awafani neze naleli. Hayibo, nangu uLwazi ubona umfanekiso wenyosi. Uthatha isikhuliso zibuko zakhe. Ufuna ukwazi amazinyo enyosi ukuthi anjani. Hayi, akawaboni. Inyosi ayinawo amazinyo. Inyosi inolimo. Akulona izinyo lenyosi leli. uLwazi usamangele ukuthi ngabe elikabani leli zinyo. Naku seqhamuka udadewabo ubhekile. Uyahleka. Sawubona Lwazi. Uyangibingelela? Yebo, ngiyakubingelela Lwazi. uLwazi ubheka amazinyo kabhekile. Uye umnikazi waleli zinyo. Bangani bami, iphela lapho-ke indaba yethu. uLwazi usemtholile umnikazi wezinyo. Ngiyabonga ukuyilalela le ndaba yezinyo. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele kakhulu. Qhubekani-ke nilalele uMam G nezindaba zakhe ezimnandi. Le ndaba ishicilelwe abalobi bezindaba
ezilotshelwa ibanga lesibili. Ngiyabonga, nisale kahle.